Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithi nezinto. Amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje insizwa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Mina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha sishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe mawukuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ukhathini umagutshwa. Ngumshana wakofuze fulelo mashiya amahla ngathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igabeli mabanga likathumbula tshatatsha, utshatatsha kapheshe, upheshe kaMaguyane, uMaguyane kavaphi, uvaphi kanokhonjwa. Mina ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba, uNtombi siyamncumela, unsizwa siyamkhomba, silwane esincane saphuma ehlathini ekseni kovivi sazivuthulula ngoba sigcwala amabethe ikhole elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esonto nokugqamgqama umsathe enkakane lakhala lathi ngahamba ithese lo sitha lathi ngahamba ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca umuntu wentombi ezithi zingabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixege isimilo maqede sikhohla amasokazi inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Angithemba ukuthi ababukeli bempunga yesintu basajabule ngemfanekiso eqoshiwe siyifakayo la kwimpunga yesintu TV. Lo mfanekiso oqoshiwe bafethu siuqopha sisemphelandaba esigodlweni sayo impunga yesintu. Inyanga elapha ngolwazi ezinye inyanga zilapha ngamakhaya. Uma kukhona izinto ofisa ukuthi sichushise kuzona siyimpunga yesintu siyatholakala eThekwini kwaZulu Natal emphelandaba. Ikhona ke la sitholakala khona le nombolo lokuzibona zivela izona oshayela kuzona mawufuna ukwenza uhlelo lokuthi usondele eduze sizobhunga. Uyazi nawe ukuthi kuthiwa injobo enhle ithungelwe ibandla. Ingakho ke kubalekile ukuthi sihlale phansi sichushisane. Kungabe mhlambe khona umsebenzi ofuna ukwenza ekhaya ukuze usithole isiqiniseko woza kwimpunga yesintu. Nihlale phansi nichushisane impunga yesintu ikuchushise. Uma kukhona amaphutha athile impunga yesintu izokutshela ukuthi lo msebenzi wenzeni kanje. Impunga yesintu ke bafowethu akumina impunga yesintu angikubeke lokho. Mina ngimpunga yesintu ngoba impunga yesintu yembethe mina. Izinto eziningi bafowethu nodadewethu engizikhulumayo angizifundiswa mina abantu abaphila enyameni. Angabe uqamba amanga umuntu othi ukahlale nami phansi angifundise. Kodwa izinto eziningi ngizifunda ngilele ebusuku. Mina ke kufika umuntu nje ngilele ebusuku angixoxela into ethile. Mangiphaphama hawu kanti ngiyaphaphama bese ngiyabona ukuthi kushuthi bengifundiswa. Abantu abadala bebengifundisa. Iziphiwo zabantu ke bafowethu asifani. Mina nje bafowethu angifuni ukukhuluma amanga. Nginawo nje leyo nhlanhla ngelinye ilanga ngangikade ngizibongela okuthi inhlanhla engayiphiwa abantu abadala inkulu kakhulu. Ngoba umkhulu wami uMdumo igabeli mabanga wahamba ngisemncane kodwa ngiyamkhumbula. Kwakuyikhehla elimpofu elihle. Alikho ikhehla elihle okanye umuntu omuhle odlula umkhulu. Kuke kuze kusho umfowabo osekhona njengamanje uthi yabona mzukulu akekho umuntu omuhle odlula umfowethu mhlawumbe usazozalwa. Ikhehla elizala yena uthumbula tshatatsha. Angimazi ngamehlo enyama kodwa ngamehlo kamoya ngiyamazi. Omunye umuntu uzobuza ukuthi umazi kanjani ngamehlo amoya ungamazi ngamehlo enyama. Kukhona into engengayenza lapha emakhaya. Amakhehla kushuthi umefika kumina afuna indawo athi angiwakhele umuzi ngase ngikwenza lokho. Ngayithola indawo ngase ngibabikela ukuthi nayi indawo engizonakhela kuyona ngicela kunina kamandla bomapholo bomashiya amahla ngathi azoshumayela.
Kwadlula nje insukanyana. Makudlula insuku ngizibona sengikomalume. Kunekhehla la ngaphakathi endlini. Lekhehla leli linesiqi ngokomzimba. Uma linesiqi kodwa manje linsundo. Lifana nomunye umalume ngokwenswebu. Khona umalume ekuthiwa umalume ondodo. Bese kuzoba khona omunye umalume ekuthiwa umalume onkosikule. Naka uthanda ukubaqatha uyinsizwa impela ngokomzimba. Malingibiza lekhehla liphethe inyongo ngesandla. Bese lifike lithi sondela la, lithi khangeza, bese ngiyakhangeza, lithi gcoba la, bese ngiyigcoba lenyongo le. Liphinde lithi khangeza, ngiphinde ngikhangeze lithele bese ngiphinde ngizikhathi. Bese liphinde lingikhothise lekhehla bese lithi ya. Bengiqinisa. Umfana wami wena. Lisho kanje lekhehla lithi umfana wami wena. Bengiqinisa. Bese ngivele ngiyaphaphama. Mangiphaphama bese ngithatha ucingo ngishayela umama. Ngiyambuza umama ngithi la kuqhamuka ikhehle eliqatha njengomalume onkosikulu kodwa lifana nomalume ondodo. Avela ahleka uma athi hayi umkhulu phela lo befikile. Ngithi umkhulu obani? Athi hayi ukhundlasi uthumbi latshatshatsha. Ngibazi kanjalo ke mina abantu abadala. Amanye amakhehla akafike kumina ingoba laba abaphilayo bawazi. Ngoba ngisho ikhehla upheshe lafika mina kumina. Ngizolenzela umsebenzi ngokugeja. Lafika lihamba nonyazi lwezulu kodwa ngikho lapho. La ngikhona ke bafowethu ngike kutheni. Ngifisa ukuzokhuluma nabafowethu nodadewethu. Lento engizoyikhuluma into eyayikhulunywa impunga yesintu. Ukuthi ngokwesintu nangokwemvelo ayifakwa ingane isiphandla izalwa yiNtombi. Yini ngizosho kanje? Ingoba insizwe eziningi zizalisile. Mazizalisile zizalise izintombi. Izona futhi ezithandayo ukuthi njengoba zizalisile bese zithatha ingane ezozifaka iziphandla. Kanti isintu sithi ayifakwa ingane isiphandla izalwa yiNtombi. Insizwa yakithi ingane onegunya lokuthi uyiphandle okanye uyifake isiphandla. Ingane ezalwa umfazi okuganile. Uma nje ingane uyizala entombini awunalo igunya lokuthi uyifake isiphandla sakini. Kuyenzeka insizwa izalisa intombi. Mayizalisa intombi ihambe kohlawula. Mayifika ikhipha inhlawulo bese icabanga ukuthi ngokukhipha kwayo inhlawulo isingathatha ingane izoyifaka isiphandla. Akuhambi kanjalo ngokwesintu. Into eyenza ukuthi ngiyikhulume lento ingoba siyayibona iyadlwebeleka. Abantu bayayenza ngesizathu sokuthi isinto kukhona la sibuye sibageje khona. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi indoda iganiwe okanye insizwa iganiwe. Ibisithola ingane entombini. Isithatha leyo ngane izoyifaka isiphandla kuphambene lokho. Izinto eziningi ke mina bafowethu engike ngizikhulume. Impunga yesintu ithi izikhuluma eziningi zazo sezake zenzeka kimi. Kuphambene ukufaka ingane isiphandla uyithola entombini. Ingane insizwa yakithi ekufanele ukuthi uyifake isiphandla ingane oyithola kumfazi wakho akuyona ingane oyithola kwingoduso. Ngoba kunomehluko phakathi kukamfazi nengoduso. Abantu abaningi bagaba ngelobolo okuwukuthi ngoba nako ngilobolile bese acabanga ukuthi le ntombi ayilobolile siwumfazi kuyena. Kanti umfazi uba umfazi ngoba esekuganile. Kanti ilobolo alimganisi umuntu kodwa ilobolo limenza ukuthi umuntu abe yingoduso. Lisilungiselelo sendlela eya ekuganeni kowesifazane. Uma insizwa kithi unengane uyithola kwingoduso yakho awunalo igunya lokuyifaka isiphandla sakini. Awukwazi ukufika kini naleyo ngane uthi uzoyibika ethongweni. Awukwazi ukwenza lokho. Yingakho ngisho ngithi isintu sithi ayifakwa ingane isiphandla izalwa yiNtombi. Kunamuhla kunabantu abaningi othola ukuthi izinto zabo ziyabheda. Izinto zabo zibhediswa izinto ezifana nalezo
okuwukuthi ubaba wakho wasuke wakuthatha wazokufaka isiphandla emsamo wakubo kungafanele. Awukwazi insizwa yakithi ukuthatha ingane uyifaka isiphandla uyibike ingane uyizala entombini kodwa lengane ungayifakile emsamo wakini. Ngenkathi uqala ingane uzoyenzela imbeleko kini uyibika kini insizwa uyizala entombini usuke weqa isigaba, ngoba isigaba sokuqala kudinga ukuthi lengane uqala uyifake eqala emsamo wale ekhaya njengoba ingane etholakala komalume bayo. Naku-ke kusuke kufanele ukuthi ukwenze insizwa kithi, ngoba phela kubalulekile ukuthi sidodisane la. Uma uyinsizwa mhlawumbe usathandana nomama wengane, mhlawumbe uzalise ingoduso yakho, usufisa ukuthi ingane uzoyenzela isiphandla sakini ngethemba lokuthi vele uyazi ukuthi unina wayo uzomphelelisa. Into yokuqala ekufanele ukuthi uyenze uma uthola ingane entombini ukukhuluma nabakomalume bayo kuqala, ubanikeze lokho abazokudinga ngoba ingane izalelwe emagcekeni abo. Uma usubanikezile lokho abakudingayo, angikhulumi ngenhlawulo yokugeza igceke. Inhlawulo yokugeza igceke iyinhlawulo eqondene necala olenzile. Ngikhuluma ngokuthi mina omalume basho ukuthi njengoba uzalise le ekhaya lengane yasingathwa yithongo lale ekhaya, yini abayidingayo uyobe usukhipha lokho abazokusho nenizovumelana ngako. Asikho isikalo esibekiwe ukuthi uyokhipha inkomo ezintathu uyokhipha inkomo ezinhlanu, cha, kuba yiloko enivumelana ngako. Uma sukukhiphile lokho enovumelana ngako, omalume bengane bobe sebekhipha imbuzi. Ngenkathi sebeyikhipha le mbuzi sebeyayihlaba phakathi kwale ekhaya, babikela ithongo lale ekhaya ukuthi lengane siyakoyikhombisa uyise manje siyise sibongweni sayo. Nebala imbuzi yobe isihlatshwa ilale, ingane ithelwe ngenyongo yala komalume bayo, ivuka ifaka isiphandla, kudliwe kahle inyama. Kothi makhamba isikhathi ngemini yantambama okanye ilanga selifuna ukuzilahla kunina, kobe-ke lapho sekuphinde sekushisa impepho. Makushisa impepho umalume useyabika manje ukuthi-ke umshana lo useyamkhipha manje kodwa akamxoshi, kodwa umcelela igunya lokuthi ahambe aye kubo afika abe nenhlala kahle. Umalume useyaphuma manje nengane kucula ihubo lasekhaya, uphethe umkhono wale mbuzi wesandla sokunxele, ingane isifaka isiphandla esandleni sokunxele. Useyayikhipha manje umalume uhamba nayo. Makufikwa ngale kini wena nsizwa, usuphuma nembuzi, usuzoyamukela lengane. Uyamukela manje uzoyifaka emsamo wale ekhaya. Usufika nawe uhlaba imbuzi. Uyababikela abantu abadala ukuthi kunengane engiyithole entombini. Ngiyacela kunina bale ekhaya amathongo amahle niyamukele lengane. Uyabona? Ushisa impepho manje uyayimukela emsamo wale ekhaya, uyayinxusela ethongweni lale ekhaya ukuthi liyamukele lengane. Leyo mbuzi imbuzi okuyifaka lengane emagcekeni ale ekhaya nokuyifaka emsamo. Isiyahlatshwa nayo, ngakusasa ingane ithelwa ngenyongo, uyifaka isiphandla, kuyadliwa, uthatha umkhono wale mbuzi, unikeza umalume wayo, umkhono wesandla sokuphonsa. Umalume uzobuyela nawe emuva, nawe uyofika ashisa impepho ngale. Abiko ukuthi nayi into engisuka nayo lapha bokangane la kade ngihambise khona, ifike yemukelwa yangeniswa emsamo wakhona. Uyabona mase usuyingenisile ke emsamo wakini, ilapho ke la usunegunya khona lokuthi usungayenzela isiko lale ekhaya. Awukwazi ingane uqhamuka uzoyenzela isiko lale ekhaya ungayifakile emsamo wakhona. Usukuyiqhatha leyo ngane ngoba wena usuqhamuka uzoyibika kodwa ayingenisiwe le ekhaya. Ubani lo ozomenzela isiko phakathi kwekhaya? Phela leyo ngane ayifani nengane ezalwa umfazi wale ekhaya. Ingane ezalwa umfazi wale ekhaya iyona ozovela uqhamuka uyibike, ngoba
yona izalwa umfazi walekhaya, ithongo lalekhaya liyayazi leyo ngane. Kodwa ingane oyizala entombini udinga ukuthi uqale uyingenise kuqala emsamo wakini, ithongo lazi ngayo ngaphambi kokuba ibikwe seyaziswa igama layo ukuthi ubanikena lo, bese ithongo lakini liyaloba igama layo ingane ohlwini lamagama abantu bomndeni. Uma ingane uzoyifaka isiphandla insizwa yakithi uyizala entombini, leyo ngane leyo uyayiqhatha, izobangwa abantu abadala leyo ngane. Bazoyibanga abantu abadala, izinto ingane ithi iyazenza zenzeki, iyazenza izinto azenzeki. Ithi ingane iyazama ukuhlanganisa kuhlangana. Lento engikhuluma ngayo mina ngikhuluma ngento engiyaziyo mina. Khuluma ngento mina eyenzeka kumina. Mina bekuthi makuhlatshiwe kithi ngenzelwe imbeleko kithi ngafaka iziphandla la, noma kuhlatshiwe bengihamba ngekithi ngifike ngifaka iziphandla. Kodwa ngathi mhla ngithola umsebenzi eStandard Bank, mangiwuthola umsebenzi kufuna ngihambe ngothatha umfaniswano, bangithumelela umbiko othi bazongifunela enye iposition ngoba kule position abangiqashe kuyona kufunakala umuntu othembekile. Ikhanda lake lazula, ngafuna uToliko ozongitolikela umbiko lo ongenayo kumakhala ekhukhwini. Kodwa ngacabanga uanti wami umethi angivula icala, ngabona ukuthi khona inkinga ekhona la. Ngaphuma ngempela ngahamba ngaya komunye umama. Mangifika kulo mama akazange akhuluma into eziningi, wathi wena ngeke ngikhulume lutho, wanginikeza nje umuthi omncane, wathi ngizohlanganisa nomchamo ngigeze nebala ngageza. Kodwa ngathi mangilele ebusuku kwafika umkhulu wami umdumo igaba elimabanga, lathi ngikhiphe zonke leziphandle engizifakile zakithi ngoba ngeze ngisize ngalutho, angeze ibe usizo lalutho, angeke futhi zangisiza ngalutho ngoba ngangifake isiphandla kanti mina ngumshana kubaba ngizalwa intombi. Ingakho ke ngithi angifike namhlanje abantu ngizobelapha, ngizolapha insizwa ukuthi izinsizwa zakithi ingane oyithola entombini ingeyako umalume bayo uma ungakayenzi yonke lemigudu engikhuluma ngayo. Kodwa uma usuyihlawulile waphinde wakhokha lokho abazali bentombi abakufunayo bese bakukhiphela yona ingane, nawe wazoyemukela ngapha wayingenisa ngembuzi, ilapho ke la uyobusuba negunya khona lokuthi ingane yakho ukwazi ukuyenzela lonke isiko lakini. Kodwa mangakenzeki konke lokho, ingakakhishwa komalume bayo bayiletha le ekhaya, leyo ngane iyoba nombango, iyothi yahlanganisa izinto zayo zingahlangana okwamanje. Makhamba isikhathi kukhona la zophambana khona, kukhombisa ukuthi ikhona into ekhalelekayo. Nebala ngempela nami iziphandla ngazikhipha, ngamfonela ubaba ngamtshela ngathi hayi ngiyacela khathini ukuthi ngizikhiphe leziphandla, wangivumela ukhathini. Ngabe sengibikwa komalume ngesizathu sokuthi komalume bami njengoba ngase ngimdala nje kwase kuphoqa ke manje ukuthi njengoba sengifakwe inyongo yakithi sekukhona izinto ekufanele ukuthi ngizenze le ekhaya komalume ukuze nalombango manje ophezulu kwami uzokwazi ukuthi unciphe. Ngafaka isiphandla komalume ngabikwa, ngabuya mina ngazikhunga, sengikhetha manje ukuthi ngingakuphi ngoba vele njengoba ngumshana ngingane yakomalume. Kubalekile ke izizwa zakithi ukuthi sikwazi lokho ukuthi uma uzalise intombi awuhlukile nomuntu othathe imbewu yakhe waya koyitshala ensimini yakomunye umuzi. Uma sekumilile lokho kade ukutshalile ensimini yakomunye umuzi, nawe uyazi ukuthi akukona kwakho ngoba insimo otshale kuyona yakho. Ukuze umchazele kahleke umnikazi wensimo ukuthi le mbewu emile la imbewu yami, udinga ukuthi uhlale naye phansi nixoxisane naye nizwane okuthi wena wafika wazotshala le mbewu. Ngoba mawungeke wena uhambe uye koxoxisana naye, umnikazi wensimo uzokwazi ukuthi mina yonke lento ela kule nsimo eyami. Kubalekile ke sizwe zakithi ukuthi siyiqikelele leyo nto ukuthi ingane sizithole entombini asizifaki iziphandla zingakakhishwa komalume bazo, nathi sizamukele. Angageqa amagula ngoba ngemuki. Akuthola incwadi yempunga yesinto esihloko sithi sithini isinto. Sibhalile ngodaba olufanayo nalo lesilikhulumayo. Sachaza ngokukhishwa kwengane nokwamukelwa kwayo esibongweni sakubo. Zikhona nezinye incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile, uyokhuluza ukhokhobe, indlela yesinto. Zonke le ncwadi uyazithola kuthina.
Kanti mawukuthi futhi uyafisa ukuhlala phansi nempunga yesintu ikuchushise kwezinye zezinto ezithinta isintu, kungabe mhlawumbe khona umsebenzi ofuna ukuwenza phakathi kwekhaya kodwa uqondi kahle, sondele emphelandaba wempunga yesintu nizohlala phansi ikuchushise. Impunga yesintu iyinyanga elapha ngolwazi, ngesizathu sokuthi ulwazi luyikona konke. Woza ke emphelandaba uzocosha ulwazi, inombolo lezo lokuzibona zivela izona kanye ozothi uma ushayela sikwazi ukuthi senze inhlelo noma ngaze kuthiwa ukude uphesha kwezilwane, uyakwazi ukuthi ulwenze uhlelo nempunga yesintu bese nixhumane online. Ngiyacela ukuthi siqhubeke subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV, bese siqhubeke nokuthatha imfanekiso eqoshiwe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga. I